ngoba ngenkathi umbila udonsa amanzi nomanyolo lo esiwufakayo ngamanye amazwi udla umanyolo ngamanzi. Kahle umanyolo ngeke ukwazi ukusebenza amanzi engekho. So lo manyolo esithi udingwa ile iy'tshalo zidla ngamanzi. Yes. Ngamanye amazwi kwenye inkathi uzobona engathi uyasebenza imali ikhona kodwa akuyeki ushoda amanzi umanyolo ukhona impela emhlabathini kodwa isitshalo sendaweni right kodwa amanzi lawa ashodayo ukuze ngoba ezisihlahla sidonsa amanzi nomanyolo siyawudonsa lapho. Ayi nakho ukuphila nami uJesu engumthombo. Hayi ukuthi uamanzi uketshezi umthombo wamanzi la evela khona ukuke wachaza ukuthi wathi amanzi aqhamuka phansi aphethuka phansi ebese yakobhoza futhi into egobhoza isikhathi esiningi kuba iflow eqhamuka phezulu njengomthombo othukela endaweni ephezulu ule endaweni ephezulu bese uyagobhoza ukobhozeleko uyazi thina esiphansi siphila ubheka indawo ukuthi njengoba sithi mawusugobhoza ke futhi umthombo ngisho kuncikile okuseduzana ongekho la direct uthola ukuphila ukuthi uma uke wawuthola lo Jesu waze emthombeni wazophila akusasizakali wena wedwa but nomndeni okanye laba ababe surroundings yakho sebe sizakala ngenxa yakho generations nezizukulwane ngenxa yakho ozile wazophuza emthombeni lamanzi angaphilisiwe nakuphela aphilise ngisho abaseduze futhi ke sake sayikhuluma le ndaba ukuthi uma ukhuluma ngegama elithi overflow ukuchichima angithi uthi uJesu uzile basibene ukuphila kusebenza nakho uma kuchichimekela laba phela abaseceleni chichimela bakade machichima okugainayo yiloko kuseceleni okuzuzayo so le ndaba yomthombo njalo ingakho namhlanje sithi ake siyimemezele le ndaba ukuthi wozophuza emthonjeni wozophuza emthonjeni wokuphila uJesu umthombo wokuphila amen ngize ngithande nala ku verse 28 kuona uJohn 4 ethi verse 29 othi wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo kungebe nguye uKristu na. That means akusekho ukubuyela emuva awudingi ukuthi uzwe ngomunye ukuthi hayibo sibanibana uyibonini ukuthi unje no uma usufika kuJesu uJesu udalula konke nje obunjalo yes and bese qedile okumnandi ngayo ukuthi ugona ngothando usuke konke lokhu obade kuthi uyikho phela nje nawe uma uzozivuma leso sona ukuthi yebo Nkosi yimi lo kade kanje but okumnandi uNkulunkulu ukuthi uyathatha konke akufake kephi olandlo lokhohlwa sekuphelile ngalokho wena uqhubeke nempilo yakho ukwazi ukuyotshela nabanye ngoba lo wesifazana wathi mayaqeda la wahamba wotshela abanye about this Jesus sithi ngamazwi if yena sephuzile wathola ukuphila ongunaphakade azange esama wahamba wobatshela nabanye ukuthi wozani nizophuza kulomthombo okuyiwona wona ayakuthuleki mawusuku usuthole amanzi okuphila akuthuleki ngoba usukade unesikhala nawe emlaleli usekhaya ingabe isikhala sempumelelo isikhala sokuphila uthando ukhulunga nalo uthando noma nje udinga uthando empilweni yakho abazali bengekho nawo umthombo wokuphila namhlanje umthombo wokuphila ukhona woza uzophuza emthonjeni uphuze la khona ozothuma usuphuzile khona ungaseyi uphinduko wome noma ngayisiphi isidingo sakho nasomlaleli namhlanje ngisithi nawo umthombo wozophuza emthonjeni angeke sazi kodwa wena uyasazi isidingo sakho namhlanje wozophuza emthonjeni. Hallelujah bazalwane. Before sisho nje imemezelo kungakuhle ukuthi